Umqeqeshi ngumnumzana uRuben Litsulunyane, kanti ke phambili uvela ngo-Imad Hendricks, kanti ke eceleni ngapha uphethe uKamohelo Malife. Kodwa ke nangu Mendes mbukeli, ngike ngabona ke inkundleni zokuxhumana bekhala ngoMendes phama phakathi phambili. Abezimnyama bavela kangale yansizwa uJoy Manana uyalibhakuza, uyalibhakuzisa inethi mbukeli, kanti ke ukhona uOscar Gqege ofake nombolo 6, bamthola ku-SuperSport waziko ngane zaba isoze zadla amanzi mathuba yavela. Ngikusho lokhu yambukeli, siyeke sababona abadlali abafana nabomfundo Vilakazi, Mduduzi Shabalala, uNonyane kuliqembu le-Kaizer Chiefs, naye edlala kuso lesi sigaba. Ayisengathi amakhosi ayashesha, ayikuzoshesha mbukeli, lifakiwe esikhaleni, amakhosi afuna igoli nalithuba. Unomdlalo wezimnyama olele phansi, beka phansi ngapha ke kuyena uBobo usima. Umqeqeshi okhona namuhla ngiyena umnumzane uRuben Tshidiso Litsulunyane. Umkhwesi uliphasile isikhala lesiyana, phasa kamnandi ngapha uMphokgethango ke washaya ephambilini. uDonay Jensen uyalifuna kodwa bayamelusa. Malifo, Malifo wenze kahle, Malifo Nozit, igoli leli mbukeli, wasebenza uNozit, wasebenza uNozit, bese uyathula konakala. Yingakho bayandazule wothi ubomvu nje. Buka mbukeli, kwaleka ayilabekwa phansi, funa ukuphuma la uMphokgethango, uliphakamise kahle mbukeli, uthola uDonay Jensen, ulifakile uDonay Hendricks. Bayalifuna igoli abamakhosi, bukuyi ungakhathazeki, ibambe ngakho. Buka mbukeli, wagijima nakulo kweqembu lezimnyama, nakulo futhi lamakhosi. Shanoziti ayamakhosi, ayibuka mbukeli, imade Hendricks futhi nika nike mnandi. Bathi unozinta bake bame babheke ukuthi ume kanjani Malifu Kamuhelo, lifike lonakale malifika nje lapha, lifika lonakale lapho ke-Kaizer Chiefs ibeke 3 emuva. Phuma unozinti abamakhosi, ayibe ngithi unozinti akekho mbukeli. Ngo 2-1 Sisiphi thatha ukungabonakali uSisiphi, lifakiwe mbukeli nalithuba, offside. Bokuyithuba lokuqala lamabhakabhaka sizi kaNompepe, nalithuba mbukeli ebhokisini, uSeth Green ayiwaliphasa ngapha uManana, nalithuba labo kabezimnyama, bayala bamakhosi. Nopepe uthi alikho iphutho kwamanje. Sisiphi Thuto Buhlali, indawo kaBukoni le, kodwa ke kutholakala uManana nozinti okhandwa ngabezimnyama. Ayibuka ukugxuma kukaDebishe, ayi nangumsiko mbukeli, uyabona bamakhosi bazolifaka bengalena ke England. Ayi first touch yakhe la uMasilela, nawe bhala ehlanganisa uMasilela mbukeli, kuthiwana kuyona i-offside le. Wena ucabanga ukuthi kunalaba ezimnyama kumele noma kamakhosi okumele balungise khona, ubabone ke abadlali abakhona. Hawu nawe bhala ehlanganisa, kodwa ke sala phansi sengathi ke bekungena lapha ya uDebbie Sisiphi. Yithuba ke leli mbukele, itholwa yiqembu le-Orlando Pirates. uThuto Sisiphi wabona isikhala mbukeli, baphuma uMazamba oh ngusisiphi mbukeli, ebona uSeth Green sevimbile uNkhwesa, ngoba leli yabhola khona ongashaya kwabezimnyama abavele kulesi sigaba. Hawu. Sengathi khona ithuba bangalithola abamakhosi. Unompempe uzoyibiza le. Hayi, unompempe uyihlaba inhlani, benza iphutha, yithu Ukabukeli nakho kwenzekayo. Umageba ethi uyalikhipha, lashaya uDebishen Malifo, wathi izinto ezinje, izinto ezinje. UKabuhelo Malifo wathi vele siyahamba siye UK, kuyomele sifike esiphethe umphako. 13 no 3 no 6. Buka mbukeli, ayi, uthi nizothula mabhakabhaka ngoba ke nihlezi egeba. Wenza iphutha, lifakiwe ke ebhokisini, kodwa ke phumela ngaphandle. Bayakhononda. Uzomena usevesane wathola yellow card. Shiya phansi uMasilela, ethi unikeza uMalifu, nangethi uyahamba uMasilela, mshaya ngegqibhu. Ubona ukuthi uyokhahlela kuze kuwe yena. Sithende simnandi nase esinye isithende awufuka. Ayingakhumbula uThabo Mngomeli, sengathi nali igoli, nali igoli eceleni kwepali. Ngithe bukela abamakhosi, bayabasa futhi manje bafaka lezi ezikhulu ingodo lezi, bazowumela. Bathi uthe ukudansa kancane, kukhona okungenzeka. Zikalala ebhokisini. Oh! Ey, kodwa Green, mfana kithi, sibili uGreen evela ngesiphundu. Ey, kodwa Green bathi bembukeli ushaye itouch elula, walithi mbukeli. Ey, ngabe uyangibona mbukeli, bavale ngaye futhi uPadime naye ke uDebishe. Ake silibone ke mbukeli, manqoba kodwa banikeza uthathi Mabaso. Igoli leli, igoli leli, igoli. Uthini umsizi kaNophephe? Igoli leli mbukeli. Igoli lesibili mbukeli. Buka mbukeli, iqale la indaba. Masilela ushiya phansi Owuzomene. Owuzomene uqala i-free kick noThulani Touch Mabaso. Buka mbukeli. Hayi, futhi alikho iphutha. Bese ngimane ngibuza nje unompempe ukuthi uphi, kodwa ke alikho iphutha mbukeli. Naledi Nkanyezi yasevale khishilo ngathi ingakhanyisa ekugqame pha qeqesha ukhazi. Bathi masike isikhathi somdanso, waliphasa wathi mfoka Mlobeli ngikuzwa kahle. UDebishe uzama ukulifaka, kodwa ke abavumi ngale. Ulishade noTimba, bakhala ngesandla semfe. Yey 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 yey, bukuyithuba nje leliyana bukeli. Ngumkapteni weqembu ke manje. Ayi, lo owathi besikhulumeka nge-calm down mbukeli, sungabala nawe manje uyabona. Nangu lo 3 kaFetfonik, nangu lo 3 mbukeli, nangu lo 3, u3 nje lona. Aba uthema ubuka wathi ayibavelele, ikusasa liqhakazile. Ake sibone ke. Hawu madoda, uyalithola ke la uPheho Phahu Ngwane, ulifakile uDebishe. Empeleni ke umhlambi nguyena oluphazamisile, bafuna umngena ndlini. Offside, uyaphi? Ubeyaphi mbukeli? Uthi ngiyakutshela ntwana ukuthi wena awungakhumbula ukhanyisa amayo madoda. Buka mbukeli, uphumile nangu ephuma, kodwa ke nginayo into ukuthi bese ke bona sengathi upadi u Uqale eyisesikhuluma enye indaba. Tshepo Mhlambi naye uthole lakhe ikhadi mbukeli. Lo mdlalo uyaphela manje, iqembu le-Orlando Pirates lisakuthola kunzima.